Umlisa onogada ukhala ngokuthi amaphara njengoba egcwele kangaka ingenxa yalabazali laba abathi bona bafuna ukwenzela yonke into iy'ngane zabo. Lo mlisa uthi abazali baqala kahle ingane beyenzele yonke into isasencane, beyithengele into ey'bizayo ize ibe ndala iyazi ukuthi yona ithola izinto ey'bizayo. Uma amandla omzali mayesephelile bese ibona sengathi ayisabalulekile, bese iyaqala ihambe iyozama ngaphandle, izame ubugebengu ukuze ithole lento le eyifunayo, ekhule iyijwayele, ebizayo, bese kuqala kanjalo uphara engane. Ngeke ngabibikho amaphara, ngeke nganda amaphara ngoba kusho wena kuqala, hayi mina angiyifuni impilo nobhontshisi kudliwe ingane yami. Ngakuhle kakhulu ngikhula nje ngathi sengunyeke ngisho wamina ngifuna izinto eyithandayo, izinto eyithanda isikhathi esithandayo. Azongabi khona kanjani amaphara usho kanjalo ngoba namhlanje ukhulile impilo ukwazi ukuyimela wena, abazali bakufundisa ngendlela eyiqiniso kuyiyona yona, and besidle okukhona emakhaya besibonela singenandaba namswenke ngisho ezikoleni beswenke lapha besigqoka uniform yabo kumathiwa kunesuku lokuthi ingane zesikole iswenke. Wena namhlanje ingane yakho usufuna igqoka amanaki nama-Adidas isencane isakhula, izothi uma ngabe isiyindala siyakuxaka wena sewubona ngathi uthi manje hayi into usiyayidimanda because ufune so wena semncane. Yazini ingoba manje wena ujethi manje uwenzele ukuthi yena ebe right, wena ubukhuliswa kabuhlungu. Kanti cha, iyona ndlela uyiyona ubukhuliswa ngakuphela ukuthi wanisa iphara. Noma umenza something lokuthi wena I know ufunani ufuna Hawaii nansi wanisa amaphara, kusasa uzovela abona ungathi usamthanda vele adikile impilo noma untshontshe lapha eBosikhotheni. Basazowanda amaphara asazoba nawo.